Yewe ngane zakwethu, impela sifana lapha uKhuzani ke umfaMpongose kona kumsebenzi wakhe ke omusha wakulonyaka. Njengoba ke impela ke wengane zakwethu eda lapha kanzima kabe ke igcwamelisha kona ke track 9 kwasala ke kubhuza ke zona ke impukane. Bafowethu impela phama sikhuluma kakhulu ke ngicela banginibingelele. Kuyona ke Mboso City MTV ngithi nje mosa qala ngene yona channel ake wenze kulungile uciphize usubscribe nayo notification bell khonzo sithola zonke izindaba ke eshisayo nazo ezitrendayo. Hayi ke wengane zakwethu impela sifana lapha uKhuzani ke umfaMpongose kona ke umsebenzi wakhe ke omusha osana kukhipha njengoba ke ungapheli ke nawo ke amahora ke amabili ke uphumile. Kanti ke wengane zakwethu impela kuno track 9 wakhe ke uKhuzani lapha ke edala bheka nzima kabi ke igcokama ke elisha eqondene ke nalo ngqo enhlaveni ke zamehlo. Bafowethu impela uKhuzani kube esekhala ke ngazo ke izindondo, wathi cha impela ke bafana bami ke niyazi ukuthi ke mina ke indondo ke ngiziphethe, indondo ke engihamba nazo, umuntu nje angawubukile alinge angichomele ngendondo ke ayithole ke mina ngisuke ngingekho. Wathi hayi futhi yazi ne mina angili ngila namantombazane la ngoba engazuthi cha impela ke ngizihambela ngedwa kule game. Wabese waveza wathi hey bafowethu impela ke mina ke ngiyazi mangaba ke ngibotona ke ama Blue Nations, hey akabheki lutho, akashiyi lutho emuva, aqoqa yonke into esuke imile endleleni abuye ayifake emgodlweni. Wabese ke wengane zakwethu impela ke waveza wathi cha impela ke mina ke mangaba phela ke ngithathe zona ke izindondo, kuthiwe ke izindondo ke zamalahle, kodwa ke manje cha impela ke ngazuthi ke inkukhu ke isikwe umlomo, akuseyizona ke indondo ke zamalahle ngoba yeyi wena ke sokhale ke wemuka ke nazo. Kanti ke wengane sithi impela ke engagcinele ke lapho njengoba ke evize naye ke yasemsakazweni ke Ukhozi FM lapho ke ethe cha impela ke nawe uyalwazi udaba ke wendoda, ngakushaya ke wethembe kakhulu, ngakushaya impela ke wethembile ke nabo ke abalandeli, kodwa ke ngakhala ke ngemuka ngoba wawo ama Blue Nation ayalwazi udaba, ayakwazi amele ke akwenze. Hey bafowethu impela ke zikhale kakhulu kuyena ku track 9, kodwa nje mina ke ngathi nje akugijime nawe ke uyozi mamelela zikhala zikhala impela ke kukhoma ke wengane zakwethu kulona ke igcokama ke elisha. Kodwa ke mina ngeMboso City MTV bafowethu ngithi nje ake ngiyibambe la ihlangano ne video elandelayo.